Umama ngabe ngizala ngephutha wadlula emhlabeni. Sho ukuthi ngasala-ke manje ngiyingane kababa, ngikhuliswa ubaba. Ubaba uhlala nobani? Uhlala nodadewabo ekhaya, u-anti wami. Sho ukuthi ubaba-ke ahambe athi uye emadolobheni uyozama ikusasa elingcono, uyozama ukuthi aqale ibhizinisi edolobheni. Ayi ngempela-ke ngisale no-anti, u-anti bekanengane naye elingana nami ncamashi. Sho ukuthi u-anti wathola ingane engashadanga, akanayo umyeni nje, kwaba umuntu omkhulelisayo, wamshiya kanjalo wambogana omunye umuntu. Sho ukuthi u-anti mangabe sikhula ungikhulisa together nengane yakhe. U-anti unokungibiza ngamagama amambi, ngangisidudlanyana yabo, lempexeza yengane, uyokhula ube yini lelixeleku, lempexembexa, bongibiza amagama engawathandi, yabona, amagama ehlisa ukuzethemba kumina njengomntwana. Yabona lapho ingane yakhe-ke yiqanda. Kuthi ubaba, ngisho ubaba usazama ibhizinisi eThekwini, usalifudufudumeza. Kuthi mangabe ethumela izinto noma ethumela imali, u-anti uzothengela ingane yakhe kuphela ngemali elethwe ubaba, mina anginikezele okugugile kwengane yakhe. Kodwa kothi mabe kufika ubaba angiswenkise, ngiconse, ngithi co, awubaba ngahamba angikhumulele lezo zinto lezo ayinikeza ingane yakhe. Ubaba-ke mangabe ethenga bekasithengela sobathathu, because bekazi ukuthi u-anti akasebenzi, akanendoda, uyinja nje engenambeki. Bekasithengela sobathathu, kodwa nje mina ngizothola nje okusekuphuma kule ngane ya-anti osekugugile. Sho ukuthi ubaba ahlanganise izinto edolobheni zize yihlangane. Mase-ke utshela u-anti ukuthi hayi anti, mntaka baba, siswami izinto sezi-right manje, sengithenga umuzi esigodini sasendaweni ukuthi ngicabanga ukuthi wena ney'ngane nibuye nizohlala la. Yoba fethi i-happiness enganginayo ukuthi sengizoba seduze nobaba, and ubaba will protect me, nani nani, yabona nje ngeke ngiphinde ngihlukunyezwe u-anti. Ayisimuve ngempela edolobheni sesizohlala khona, we are excited, yabo, siyohlala emzini kababa. Uyayibona nje lonto leyo sekunekhaya nami. Kanti u-action wangempela ima usazoqala, because u-anti esigodini bekazi wonke umuntu, yabona iy'ngane zesigodi ey'ngangami ney'ngane zakhe nengane yakhe ezijwayele zonke lezo y'ngane zesigodi. Ngingakwazi manje ukuba nabangani bey'ngane zesigodi. Iy'ngane zesigodi zinginyuka nje, zingangithandi, ngingasa-understand noma mhlawumbe khona u-anti akushilo ey'nganeni zesigodi. Mayifika izodlala nengane ka-anti, ungane ka-anti le, zifika iy'ngane zingizibe, mengithi ngiyakhuluma zingizibe, zingiflathele nje, yabona nje nginyukwe endlini kababa. Ubaba-ke sho ukuthi umsebenzi lade wenza bekade umtravelisa kakhulu, kusafana nokuthi ngisahlala no-anti nengane yakhe khona la endlini. Sho ukuthi u-anti ingane yakhe uyayitotosa, umina engenza imisebenzi la endlini. Mangabe ngithi ngiyareporta kubaba, ubaba asho ukuthi vele babeshilo nasemakhaya ukuthi wena uyingane ne-attitude, umndeni wonke vele washo ukuthi kumele ngikuhlala amagqozo, ngikubeka amehlo, ngikugade, ngizama ukukukhulisa. Mntanami shintsha, change in your evil ways. Wonke umuntu emakhaya uhambe wena, wonke umuntu emakhaya ekhala ngawe. U-anti bekane-influence, yabona, ekwazi ukuyisondeza ebantwini bomndeni, ekwazi nje ukuba-treat-a soft, kuze kube ngathi mina ngiyingane embi. Ubekakwazi ukuqondanisa izinto, ekwazi ukungihlokoleza in such a way that ngizogcina sengibhavumula, sengidinwa, mase kube ngathi ngiyingane engahloniphi vele. Kanti u-anti ubesuke eplanile yonke lento. Bekuthi mangabe kunomndeni angihlokoloze kakhulu, but umndeni ungabonanga ukuthi u-anti ungihlokoloze kanjani, ngigcine sengibhavumuka-ke nami ngidinwa. Sho ukuthi ubaba ubekangayingeni eyami yokucomplaina, aze asho nokuthi vele uma wami la engizalwa khona vele bekwabantu abanochuku. Sho ukuthi ngifunze kwabomama, kodwa angizami ukulungisa indlela zami, inhliziyo yami ibibabuhlungu ngalento esho ubaba. Kodwa-ke bakwethu ngikhula no-anti, u-anti utotosa ingane yakhe, u-anti emphakathini anginazo iy'ngane engijabula nazo, iy'ngane engidlala nazo. Kuthi mabe sengino-17 ngithi 18 ngithola isoka-ke esikoleni. Ayike ngijola naleli soka, u-anti athole, ahambe ayolitshela isoka ukuthi mina ngijola nobaba abadala, sengikhiphe ngishone zisey'mbili. Isoka lingidampe lithi wena ungibekisa isandla uthi uyintombi nto, kodwa wena uyazi ukuthi ujola nobaba abadala, abantu ukhipha izisu zamakhehla amadala ey'hamba ngey'moto, wehlike ey'motweni ey'hlukahlukile. Ngikhaleke mina ngithi ayikho leyo nto leyo.
lithi soka ingakho ungenabangani abantu bayakubona ama-true colours wakho. Yazi ngaba yisilimba nganikela inhliziyo yami ukuthi ithande wena kade ngithanda udoti wesidwedwe sentombazane. Ngangithi ngiyachaza ngithi singahamba siye ematshitshini ngiyohlolwa kayimanje ubone ukuthi ayikho leyo nto leyo. Athi hawu usho labo mama labo babrayibhayi ukuthi bakubekela ichashazelo emhlophe. Yo kwakubonakala ukuthi umfana wabantu asafune lutho ngami. Wangidampa-ke bakwethu. Ekhaya u-anti useyangibuza hawu yini umntakabhuti bakithi udliwa yini wasedi kangaka. Ebazi kahle ukuthi kwakulo muntu bekayithemba lami bekuyena umuntu ongiduduzayo engikwazi ukuxoxa naye engikwazi ukukhuluma naye because abantu bebengangifuni bonke nje. We understand iy'ngane ngisho iy'ndawo zasemphakathini sifunde esikoleni esisodwa yabona nje zingincimfela nezinye yihleba ngami esikoleni yabona nje nginyukeka nje ngibe into enjengaleyo. Nami ngaze ngafika estejini la ngingasakulangazeleli khona ukuba nabangani because nje sengiyibona ukuthi mhlawumbe ngifanelekile. Ake bakwethu ngicela ukuntshela-ke sidluleke isigameko salo lesisoka ngiqede ukufunda ke manje ngihambe-ke ngiye ekolishi. Ekolishi-ke li-away from u-anti kodwa likhona la. Ngihlala ekhaya ngifunda ngiye ekolishi. Ngithola isoka-ke ekolishi ngilitshela ukuthi ngihamba umkhosi womhlanga li-understand isoka. Kodwa isoka ngangilitshela ukuthi uma ngabe ngifika ekhaya lingangifoneli because ekhaya ba-strict kakhulu. Bangabamba lento le bangangigunda ngisho nokungigunda iy'nwele bangangiyekisa ngisho nokungiyekisa ekolishi. So ngcono sijolele esikoleni sizothi singaqeda masusebenza masuyakwazi ukuthi ungishade kahle. Ake sho ukuthi ngiyajola lo 3 years ekolishi nginesoka u-anti akazi because akasuspect akukhali kwafoni akwenzakali lutho nje angichethi angichofoza ifoni akasoli lutho because if ngangichofoza wezoyintshontsha ifoni yami ebusuku ngilele asethe alidampe mhlawumbe isoka because ngiyamazi u-anti ukuthi u-evil kangakanani. Ingane yakhe-ke ayiphumelelanga kahle ka-matric. So ayiphumelelanga kahle ka-matric yangakwazi ukuthi ingene ekolishi. So usazama ukuthi ayibribele u-matric so that izohamba iye ekolishi. Yabona lento yokuthengelwa iphepha noma uthenga iphepha esilibhaliwe thola ama-marks amakhulu mhlawumbe angazi wefuna ihambe uyofundela ubudokotela noma wefunda ukuthi iyofundela ini. Mina lapha ekolishi ngiyaqhubeka ngithe ngiqeda ekolishi yayisibatholileko eyingane ayi u-anti-ke wayifake ebudokoteleni engachomi ngizala udokotela yafeyila ubuthaphu unyaka wokuqala kwacaca ukuthi bathothisha cha ngesikwazi ukuthi siqhubeke nawe e-university. Ayabuya-ke ingane isizohlala ekhaya ingane ya-anti isihlulekile ubudokotela leyo u-anti esasho ukuthi hayi ngisakufundela amanye amakholeji azoba ngangomqondo wakho ozo-understand. Shokuthi isoka lengangithandana nalo ekhaya kubo kunale nkampani yalento ekade liyifundela ukuthi lifuna ukuyosebenza kwikhampani yakubo. Sithi mangabe siqede ekolishi lithi soka lona lizongilobola straight away siqale umuzi sisebenze ndawonye ebhizinisini lakubo ngiqashwe mina ebhizinisini lakubo. Engijabule ngempela incwadi-ke ifike ekhaya futhi nje ngaqondanisa kukhona ubaba ngayibeka ezandleni zikababa ngenza sure ukuthi ayifike ezandleni zika-anti. Ayubaba-ke kujatshulwe-ke ekhaya ukuthi hawu-ke ngizolotsholwa sengizoshada. U-anti ahambe nama-pregnancy test awayise kwisoka lami athi mntanami ngiyazi ukuthi uzoshada ingane yami usuzoshada angifuni ukuthi ubuye usukhiphile inkomo zakho uzofuna amalobolo back to us. Ngicela uthathe lama-pregnancy test uwanikeze umuntu wakho umtshele ukuthi ucela ashaye i-pregnancy test before nishade. Ukusho nje sekusela amalanga amalobolo ungasheshi umzume ngoba uzokwenza amaplani. Ubosho nje sekusele amalanga amalobolo ingane yami le ngiyayazi angifuni ukuthi ubuye uzokhala ngathi. Angempela isoka lifike lingicele lithi licela i-pregnancy test ukuthi ngenze i-pregnancy test. Ayibo ngixakeke ukuthi ngenze i-pregnancy test kanjani ngoba ngiyazi ukuthi mina ngiyitshitshi ngintombi into ngakutshela. So how are you expecting me to do i-pregnancy test? Ngobani? For what? For which reason? For which good reason? Lithi soka ngicela uwenze i-pregnancy test mungafuni amalobolo off. Ngithi ushe madodenike letha la lonto leyo ngiyenze ngempela. Lila etholethi nami ngicela ukunitshela ukuthi i-pregnancy test ivelana ithi positive lithathe lilahle lapha linginikeze enye laliphethe 3 nayo lenye ithi positive selidiniwe manje lilahle lapha linginikeze enye nayo ithi positive alingithuka ngisoka
alingithuka ngisoka lithi ngacishe ngawaste iy'nkomo zikababa ngizolobola unondindwa. Ngizolobola into ethi kumina iyitshitshi ngibekisa isandla kodwa iyazi ukuthi yona ibhizi sihelemnqe. Umfana angithuke ngazo zonke izinhlamba. Angisakhali-ke Jesu. Angisakhali simakade ngiyakhala kumkani bokumkani. Umfana athi ngibona ngalamabele akho agcwele isifuba ukuthi umithi wena ukhulelwe. Amabele akho bekangekho mangaka. Ayi bakwethu ngikhaleke manje ngithi yabona lento le got nothing to do with u-anti. Akusiyena u-anti lo ngoba naka ama-pregnancy test athi positive. Sho ukuthi it's a sign from God ukuthi uNkulunkulu akafuni ngibe ne-boyfriend. Need to focus ekutholeni umsebenzi, ngibe right financially, ngithengele wami umuzi, ngiphume ku-anti, ngikhohlwe ngo-anti, ngiphume emndenini because nobaba naye akangisupporti. Ake ngicela ukunitshela ukuthi-ke manje angisalotsholwa-ke. It was so painful but ngathi you know what, if you are the chosen one ukuthi ungabi nomuntu wesilisa, phuma ebantwini besilisa, ungaloku ukhala ukreka, ujabulisa izitha, ujabulisa u-anti nendodakazi yakhe. Ngicela ukunitshela ukuthi by the time sengifuna umsebenzi ngiphansi phezulu. And bakwethu uma ngabe ngithi ngiyafika, ngiyakhumbula i-interview yokuqala ukuthi ngathi ngiyafika kwathiwa igama lakho selikhishiwe ohlwini labantu abazo-interviewa. Kanjani manje likhishwe kanjani Nkosi yami? Ngize ngibizwe security, mina no ningisendele i-email yesterday, ngize ngibizelwe i-security ingikhiphi security. Kanti u-anti uyena osende i-email ngale washo ukuthi ikhampani yabo ayikho ethically. Uyabona indlela abatreata ngabo abantu, indlela aba-misbehavior ngayo, abaholeli kahle abantu. Washo izinto ey'bhedayo esenda nge-email yami. Wathi nje ngizomane ngizoza ku-interview ngizobona nje lo doti eniwenzayo kahle kahle nje, ngizoqoqa i-content, ngizoqoqa ubufakazi. U-anti meqeda ukusenda lo email wayidelete. Ngiyazi ukuthi u-anti ukhohlakele. Kodwa ngangaze ngicabanga ukuthi angaze angene ngisho ngama-emails atemperisha ama-emails wami. So nama-jobs mengihamba kuma-interviews ngiba ney'nkinga nje ey'njalo ukuthi kuthiwa ngikhanseliwe. Kusesenjalo ngadecide ukuthi you know what, I need to start my online business. Nginama-skills, ngifundile, I can start an online business. U-anti angazi lutho, angaboni nokuthi ngenzani online. Ngicela ukunitshela ukuthi by that time u-anti bekaney'nkinga zokuthi ingane yakhe lena wayisa ekolishi-ke, ekolishi lela ama-FET elifunda abantu abano-grade 10, yahluleka nakhona, yahluleka ingezi esikoleni, yahluleka. Ingane yakhe yasisisuka, yathola isisu, yabuya nesisu, yazosilethela u-anti. U-anti wazi ukuthi ingane iyafunda, kanti ingane akunakufunda. La yashiya ingane yenze ngathi iyabuyele eresi. U-anti bekakhokha imali eresi, ekhokha imali egrosa, ekhokha imali pocket money. U-anti ayikho into bengekayenzela ingane yakhe. Kanti ingane akuna resi la iqashele ama-marks, ifike nje ithola abantu abazoyifojela yona, abantu abazofoja ukuthi iphasile kanjani. Kwaze nje yathola ingane yesibili, yayiletha lapha yayishiya ekhaya. U-anti-ke by that time ubekabhizi eshikiliswa iy'ngane ey'mbili, unyaka nonyaka ingane iletha ingane. And by that time ifocus yakhe bikade ifocusile kumina kodwa bihluleka ukufocusa ngokugcwele because bekade egade iy'ngane lezi beyibuye yimeqe iy'ndaba. Ingane yaletha ingane yesithathu. Ubaba wami wathi ngeke manje ngisakhokha ekolishi, ngeke ngisakufakela dadewethu le mali kade unikeza yona i-allowance le ngane for sure ayikho into eyifundayo. Ubaba wadimanda iy'tifiketi zale ngane, u-anti wasenda athi le ngane iyaphasa noma izala nje, ukuthi nje kumele ngihambe ngiyoyifaka i-injection noma ngiyifake i-implant. Iyaphasa kodwa ngicela nje ungayiphuci ingane yami, ilona kusasa ezokwazi ukuthi yondle ngazo le y'ngane lezi. Ngicela ukukutshela kuba bacela ama-results. Ngempela u-anti yawahambisa ama-results kubaba, ama-results ayi-fake. Ubaba afonelele esikoleni kufunda khona le ngane, kutholakala ukuthi le ngane le ayifundi. Lama-results lawa izenzele ayi-fake. Ubaba-ke ayeke ukufaka imali yokuthi le ngane ihambe iyofunda, ayeke nje adrophe yonke into nama-allowance. Athi mina ngizothenga ukudla qha, yona izodla lapha ekhaya. Mihlile ukudla ekhaya angazi ukuthi izobe ifunani because nje ubaba wediniwe kahle. Ake ethi nje sasadlala dadewethu, sidlalwa ingane. Ake bakwethu impilo iyaqhubeka-ke, mina ngibhizi nge-online business yami because u-anti ushukwa yiy'ngane laphayana. U-anti atshela ingane yakhe ukuthi ayibuye izomsiza ngey'ngane.
ingane ka-anti engeva ibuhlaza. Ngikhumbula ngelinye ilanga yaqhwaba u-anti ngempama, ngathi yo payback time. Yabo uNkulunkulu-ke manje this is a payback time. Uyakhokha u-anti is receiving ikhama ayideservayo. Ingane imqhwaba ngempama uthi wena umama omumbi. Izimbize ngesikhebereshe, ibiza uma wayo ngesikhebereshe. Impilo yami ngaba yikho kanjena mekuthiwa wena wawungaspendi isikhathi sakho ubusy u-obsessed ngengane kabhuti wakho. Ngabe impilo yami right if awufocus empilweni yami ungibona ukuthi angikho good ngesikole, uthole ukuthi intoni engigudi ngayo ngisasemncane. Angibheke manje sengiyibone ngathi into engigudi ngayo amadoda, ngigudagudwa amadoda ngenxa yokuthi ngizalwe isikhebereshe. Ake by that time u-anti bexabana nengane yakhe, ibhizinisi lami liyakhula. Ngize ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyoyirentela my own apartment. Mangabe ngifika-ke sengiyoyirentela sho ukuthi nje sengiphumile kubona, sengihlubukile kubona. Mangabe ngifika ngizoyirentela ngiqhubeka ibhizinisi lami ngiyalikhulisa, and my dad is also proud of me ukuthi akawestanga imali yakhe ngokuthi angise ekolishi. Ngicela ukunitshela ukuthi u-anti afonele ingane yakhe athi buya uze la wena endlini, awubheke ontanga yakho bayaphumelela, iza uzongisiza. Uthola abangani bakho, ikhona imali engiyibekile ngizobakhokhela mina ukuthi sishaya ama-reviews abed eshe-bhizinisini lami. Shukuthi abangani abaphumelelanga ukuzokwenza yonke le mkhuba ka-anti. Shukuthi u-anti banengane yakhe bavula ama-email ahlukahlukene in one device bezoshaya ama-comments a-negative. Guess what-ke i-IT yami iyawablocka wonke lo ma-comments because kwakutshengisa ukuthi aqhamuka kwi-device eyodwa, ablockeka lo ma-bad comments. And ngikhuluma nje ibhizinisi lami liyaqhubeka, u-anti sekuyena osevuthe wathi tobo because nobaba useyibonile imkhuba yakhe. Wathi hey wedadewethu, wena awungitshele impilo yakho yonke wawuyidedicatele ukuthi uzohlala kamfowenu, awuzami lutho, ofara ngathi ngizokufundisa, awukazi uhambe uyofundela ekolishi ubuthisha. Wena impilo yakho nje uyidedicate uzohlala la udla ukudla kwami, sekunyakaze dadewethu. Wavela newadinwa u-anti waphindela emakhaya, yabona sebona ukuthi izinto zami ihamba kahle kakhulu, nobaba nayo sewabonile ama-true colors wakhe. Mangabe ngithi udeka itafula phambi kwezitha zami ngidle, ngidle phambi kwezitha, ngishaya ufork and knife phambi kwezitha because uNkulunkulu wavelane waguqula amatafula, ibhizinisi lami lakhula landlondlobala kakhulu, hayi kancane. Ngisho nasemakhaya la u-anti wayekhona bese kukhulunywa ngaleli bhizinisi, selikhulile seliphezulu kakhulu. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje iyolala ibone ney'tori neyilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.